ngabe ngiright mangithi sesiphilela thina ukudla manje asadle ukuthi siphile sekukudla phambili esiwabona kugcwele ama-restaurant kugcwele emgwaqweni o-chicken dust kugcwele ama-chips etolo every now and then uyahlafuna nje sesiphilela ukudla thina asadle ukuthi siphile ukudla oku-energy kwakho umzimba ukunika amandla ukuthi ube namandla ukwazi ukuthi uhambe ufana nokufaka upetrol emotweni ukuthi ufaka upetrol ukuze ikwazi thatha energy njenge petrol kuyi energy thatha energy ukwazi ukuthi uhambe ukuthi ukudla makuyi energy thina silimele mhlawumbe ikho sesiphuza labo energy drink okusemqondweni nakhona ukuthi anikani energy bangaze ngwabona ebhedlela ekhishwa ama energy drinks uthe ukuthi uma ikhumula insizwa uyibona ukuthi yakhekile emzimbeni ayinawo amafutha ngoba yini ibingawudlula mthuthu into ebiyidla ibidla izinto eziyimvelo ezisuka phansi eziyitshalo ezilezi singazibiza ngokuthi ama herbs ingakho ke insizwa kade uyibona injalo ngoba ibingadli ulamthuthu ingakho ngingavuma ngithi singola mthuthu manje ngoba siyilokho esikudlayo awudalelwe umzimba lo ube strong ukwazi ukuvikela umphefumulo wakho khumbula ukuthi umphefumulo awuhlala emzimbeni obuthakathaka umuntu agula azahamba umphefumulo umshiye umphefumulo ngoba ukwazi ukuphila emzimbeni ongaphili so manje uzophilelana emzimbeni ongaphili ngoba nenhloso obuzalwe nayo emhlabeni uzoyenza mabe umzimba lo ungaphilile lesipho ufike naso awukwazi ukusenza ngoba you can't think ngoba udlala into le engalokhunja ngithi wena ubulala wena umzimba wakho ukuthula akube nani imizimba yethu njoba ngingaka nje yenziwa ukudla esikudlayo accumulation of the food is determining umzimba womuntu njoba ngingaka nje ngisemncane angazizwa ukuthi ngilula namanje futhi angizizwa ukuthi ngiyasinda ngoba isithunywa sikaNkulunkulu esingaphakathi kumina asisindwa umzimba waso kodwa lemizimba esinayo mayibeka namhlanje sesingamabokoboko ubona insizwa mayikhumulile igcwele amafutha kwi-waste iyantenga nje kanti kudala umfana mayekhumulile wambona efite engaphakamisanga insimbi yonke lento njalo yenziwa yini ukudla esikudlayo ukuthi ukudla umdalo wefuna ukuthi kube khona okuzosiza ukuthi sikhule sinamandla siphilile namhlanje soke sithinte ukuthi ngabe njoba sigijime ebhedlela kangaka sigijime enyangeni konakele kuphi ngiyakholelwa ukuthi ukudla esikudlayo kunomthelo omkhulu ezimpilweni zethu base sisuka kangaka nje sivakashele ubaba uDlamini ozokwasize to make sense about ukudla ukuthi kwakubaleke ngani kuyini ukudla okuvela phansi baba uDlamini ngiyakubingelela hayi ngiyanibingelela nami studio ngibingelela imoya emihle bese ngibingelela nani ke nonke ngithi ukuthula makube nani nezibusiso zikaMveli Nqangi zibe phezulu siyabonga Dlamini ukudla ngikhule mina ekhaya kuthiwa mawudla awukwazi ukukhuluma kwakwenziwa yini ngani lesibaleka ngakudleni Njomani ngiphinde nginibingelele futhi Njomane ukudla kuchaza ukuthi uyini ikona ukuchaza ukuthi ubani uyini akufunakali ukuthi kudla kuhambisane nezinye izinto uma udla kufanele uthathe isikhathi sakho nesikhathi sakho ukudle ngendlela kufanele ukudle ngayo okudalwe ukuthi kufanele mawukudle ngayo ngoba ukudla kuyisakhamzimba ingakho bethi uyilokho okudlayo
leyo nto suyidla usuke wona uyiyona. Mawudla amahlamvu usho ukuthi wena khona masizobuyela kulolu limi lolu lokuboleko. Kuthiwa khona ama-herbivore bese kuthiwa khona ama-carnivore. So-ke wena okhetha lapho ukuthi uyini. Uma udla amahlamvu uyi-herbivore, uma udla inyama uyi-carnivore. Kusho ukuthi mawuthi silokho esikudlayo singolamthuthu ngoba le nkukhu esidla sibiza ngolamthuthu. Uthe uma uvula nje manje wathi insizwa ubuyibona kuqala. Insizwa ubukhuluma ngeinsizwa bezingawudlula mthuthu. Uthe ukuthi uma ikhumula insizwa uyibona ukuthi yakhekile emzimbeni. Ayinawo amafutha. Ngoba yini ibingawudlula mthuthu. Into ebiyidla ibidla izinto eziyimvelo ezisuka phansi, eziyitshalo ezilezi singazibiza ngokuthi ama-herbs. Ingakho ke insizwa kade uyibona injalo ngoba ibingadli ulamthuthu. Ingakho ngingavuma ngithi singolamthuthu manje ngoba siyilokho esikudlayo. Ngiyakhumbula sikhula kuthiwa khona oma-table manners, sithiwa mabehleli abamhlophe ematafuleni akuba umsimba ukukhulunywa kuyadliwa. Futhi nababe nendlela yokuhlonipha ukudla sikudla. Yebo, njengoba nje ngeke ngasho ukuthi uma udla akufanele uphazamiseke. Kufanele uhlale ngendlela okufanele uhlale ngayo, udle ukudla uze ukugcine. Futhi kufanele mawazi indlela zokudla ukuthi kudliwa kanjani. Futhi ifocus mangidla akufanele ngabe khona la ngicabanga khona. Kufanele mangidla ngifocus ekudleni lokho engikudla. Futhi ngikhumbula thina sikhula wawuthi mawudla mawacabanga yini kukhile ukudla. Uthi uyadla kungena endaweni wrong uthi awuwenza ngicabangani wena. Ngabe kokwenziwa yini lokho mhlawumbe? Angithi yiyo lento ke eyayikhuzela ukuthi ungacabangi mawudla. Ingakho kuthiwa uma udla akufanele ube enye into ozoyenza noma ezoba semqondweni wakho. Kufanele ubheke lokudla udla ngendlela ukuze nakho kwehla ngendlela kwenza umsebenzi ngendlela efanele ngoba uma ngabe ukuphazamisa kuzophazamiseka kugcine kungayenzi umsebenzi wakho kufanele kwenze. Uzithole usuqunjelwe, uzithole usubuyisa, kuningi okungakwenza uma ngabe ukuthi awudli kahle. Nakho lokho ukuthi uthole sekukukhinqa, sekuhamba sekungena ngemigudu errong, ungasangeni ngemigudu okufanele kwehle ngawo, sekwehla ngemigudu errong. Yini ngoba umqondo wakho awuconcentrateanga lo laba njengobona suke behleli belukhunjeni ematafuleni abo lapho bedla bethule kubhekene nokudla suke belandela lo mthetho lo akadusho ukuthi sasikhuza ukuthi ungadli ungakhulumi udla kufanele uhlale phansi mawudla kufanele uzinike isikhathi sokudla ngisho njalo. So uthinte le ndawo ukuthi uyilokho okudlayo ukudla ngabe kunawo umthelela na kumuntu nje ecabangeni ku reasoning noma yini nje mawudla ukudla okurong ngabe kuya affect yini indlela yokucabanga? Ke ngilande lapha kutshanyana kuyi-affecta kakhulu ngoba yonke into esemzimbeni womuntu ineqhaza layo elenzayo. Akukho ngisho yodwa into edaliwe ngathi ngizothi isicubu noma ngithi i-organ. Akukho ngisho yodwa edaliwe nje ehleli nje by mistake. Cha. Yonke i-organ lapha iyasebenza. Ngakho ke leya organ lapha njengisebenza nje kufanele ukuthi ithole lokho ekudingayo ngaleso sikhathi. Ingakho umdali edale ukuthi
ukudla kube nezikhathi ama-season kube nezikhathi okudliwa ngazo lokhu kudliwa ngazo lokhu. Ukudla kwasebusika awukwazi ukuthi ukudla ehlobo. Uma ngabe uphambanisile wadla ukudla kwasehlobo kuzongakuphathi kahle futhi akuzukwenza into okufanele kuyenze emzimbeni ngoba njengokusho nje isizini wrong isikusho ukuthi seku wrong ngoba thina sidalwe siyimvelo sidalwe sihamba nemvelo kanje asisale emvelweni kodwa manje izenzo zethu thina ngoba saphi umqondo ngaphezulu kwemvelo izenzo zethu eziphikisana nemvelo zisigcina singasayilandela imvelo bese kwenzekani ke kuphambane uthola usugula ngento ethize njengoba njengamanje kuyagulwa manje ingoba siphambana nemvelo la ekutheni ke kusho ukuthi mase kunjalo kubuyela kule yambuzo wakho othi kunga affecta yini mhlambe indlela yokuphila kwakho nokucabanga kuyi affecta kakhulu ngaleyo ndlela ngoba kufanele uthole into okufanele uyithole ngesikhathi okufanele uyithole ngaso ngoba ngesizini umoya uyashintsha kushintsha konke mangabe uyashintsha umoya ushintshe nesimo nje ukuthi i-diet yethu yoba sesidla izinto ezizodwa every day sibonelo ekuseni sidla oma cereal nobisi 365 days asisa comply nendlela umdali asidala ngathi fa sishintshe ngokuyisizini amadumbe sidla amadumbe ngokuyisizini yogwava sidla ugwava sidle more of what is available to us. Yes. So by not doing that iyasilimaza ukuthi sibe ithina intellectually even spiritual ngoba sakwazi ukuxhumana naye imvelo le sesikwazi ukuyithuma yenza izinto so ukudla ushuthi kuyinto ofanele uyithathe serious ingakho mhlambe laba abakholwayo bebathi mabezodla ukudla bathi bayakubusisa bucimeza kuthiwa God bless this food bese amen basuke besho bengenayo i-feeling nokuthi benzana banayo idea just that bezwa kuthiwa nje ukudla kuyabusiswa. Sekwaba i-show off kahle Njomane indaba yomkhuleko mangasho emkhulekweni sekwaba i-show off ukuthi kuyathandazwa kodwa ayikho iminingi ngaphakathi isuke ingekho iminingi ngempela yokuthi lokudla kuyabusiswa ngoba Njomane awuwazi ukuthi ubusise upoison ukuthi uyawubusisa lo poison ukuthi uzowuthatha uzowudla awuwazi ukubusisa lokho usuke wrong uma wenze njalo ngoba vele into efaka wena izokubulala kahle vele usuke wazi nawe ukuthi uyifakela ukuthi kugcwale isisu kuvaleke le yankanuko leya ukulamba sukuvala leyo nto ayikho into ozoyakha ephilayo la emzimbeni kuphela kuzokwakha izifo so uthi ngabe ngiright mangithi sesiphilela thina ukudla manje asadle ukuthi siphile sekukudla phambili esiwabona kugcwele ama-restaurant kugcwele emgwaqweni o-chicken dust kugcwele ama-chips etolo every now and then uyahlafuna nje sesiphilela ukudla thina asadle ukuthi siphile ya ngoba ukudla kunesikalo sakhona kahle kunesikalo awudli noma inini noma kanjani ingakho kwakuthiwa mawusudla thatha isikhathi sokudla uhlale phansi udle ngendlela ngoba nje kuthiwa hlala phansi kwenziwela ukuthi uma ululekile umzimba udlululekile umzimba into eyenzekayo ukudla ungalayisha ugcine usufake mhlambe thuthane ngaphezulu kwesikalo esifanele kanti uma uhleli siyakukalela isisu ukuthi sengela okay sengi-right uyeza ukuthi ayisewu-right ngoba ukudla kahle akukona okokusutha ukudla okoku-energy kwakho umzimba ukunika amandla ukuthi ube namandla ukwazi ukuthi uhambe kufana nokufaka upetrol emotweni ukuthi ufaka upetrol ukuze ikwazi thatha energy njenge petrol kuyi energy thatha energy ukwazi ukuthi uhambe ukuthi ukudla makuyi energy thina silimele mhlawumbe ikho
sesiphuza labo energy drink okusemqondweni nakhona ukuthi anikani energy bangaze ngwabona ebhedlela ekhishwa ama energy drink usho ukuthi yobathi nesesiphuza ama energy drink ngoba vele ukuthi sikudlayo akusasinika amandla sesenzele ukuthi sidle nje kuze sikwazi ukuphila kunjalo Njomane sesifune amandla angaphezulu sesifuna amandla angaphezulu esingazi ukuthi angaphezukwane ngoba uma singenawo asinawo amandla ukuthi ke lawo esisuke sesiwafuna lapha kuma energy drink imaphi ngoba sisuke sifuna ukudaka imizwa ngomthetho le yidaka imizwa ngomthetho lawa ama energy drink sifuna ukudaka imizwa ikhohliseke imizwa kube sengathi khona into kube sengathi ube sengathi une energy kodwa kusuke ngeyona kahle kahle energy suke imizwa ididekile suke kudideka imizwa ube ngathi une energy ngoba okulandelayo lapho kuba imphumela engemihle ngoba sometimes uyazizwa ukuthi ngakhathala kakhulu manje uma iphele egazini lento uyaqunjelwa yabona sidle masingalambile yebo ngoba khona umehluko phakathi kwesister esi-empty nesisesilambile and empty stomach and hungry stomach are two different things at the moment isisu sakho sasa kwakhona into engathi ulambile suyasigcwalisa kanti awulambile ngeke kuthiwa uma uzwe ngathi ulambile ungathi ungaphuza uphuze nje amanzi iglass ubone ukuthi ngeke ibaleke lo then mayengabaleki ke shuthi sekufanele udlile but le nkinga esinayo ukuthi mawungena esupermarket nje mina mangena esupermarket ayikho into engeke ngiyibone o ngiyibheke njengento fresh kaningi ngiveke ngene ngithi ngabuka konjini ngabe fresh la ayithoda ayikho mhlambe ngiyayibona i-veg o spinach basihlaza but ngibuza sikhiwe kuphi nini ngoba umdali asithi imfino wayakhela ukuthi uyikhe ihlala noma insuku ezintathu before ibune once yabonisa upoison but thina ngoba siyifaka emafrijini siyayikhohlisa sidida imvelo iqambi yafika nje kubona kade yasuka kwisource yayo futhi usudla upoison kahle kahle Njomane upoison usukudla ngoba kusuke kusobala ukuthi leyo nto sukuyidla insuku suke sedlulile kwentathu ngoba ngesikhathi ikhiwa lapha ensimini iza warehouse icleanwa akusona isikhashana esincane leyo nto yakho sithi isikhathi iyacleanwa kuse ngakusaza iphekwe uyabona insuku ziyahamba ifaka ama-truckini ihambe endleleni ifike ihlale lapha nesitolo wena mhlawumbe ufike wena ngosuku lesibili isesitolo mhlawumbe ngolesithathu isesitolo isivele isishaya insuku engaki mhlawumbe sina 8 days yabona sinensuku engaki isendleleni yabo so ke ivele ayiseyona ivele ayiseyona yingakho ngithi kahle kahle ukudla esikudlayo akusekho ukudla sekugcwalisa nje isisu ngoba into esishaya kakhulu sinenkanuko yokudla ngoba nayo into esayilokhuja esesayijwayela le imnandi le kuthiwa umnandi shukela taste isaneblisha every 30 minutes buy a packet of chips yona into enkinga taste la nambitha la yona into enkinga kuthina ngoba kade kuqala kusadliwa uthola ukuthi kudliwa imfini yababa kuphekwe ilokhunjana lapha ontshungu laba yebo kuphekwe intshungu lapha awuyinjalo awuluva kashela lapha ngoba ayikho into ozoyizwa la ilokhunjana uyonakala ke indaba onakala kanjalo ukuthi awushuthi la sithemntweni siyavusana ukuthi mawubona noma ungena esupermarket uzothenga kuhle ukuthi wazi lento oyithengayo ayikho rash ukuthi ungagxili kuyona
mhlawumbe ungadla nje kancane uyixhube ikhona into abayenza edumile kuthiwa i7 colors. Oh yeah. I7 colors iconfirma khona into esho ukuthi sesiyadla nje ngoba sidlela ukuphila ngoba ngeke ukuthi ispinach into encane uyibekela mawuyidlile egazini ayifika indawo bese wenza ke imbalabala ehlukene kusho ukuthi thina kahle kahle sesilimele emqondweni asisazi ukubaleka ukudla uthi ufike e-restaurant abantu bahleli mhlamba akhiphene noma emzini wakho nje sithi siyadla ngala khona uyibukela ifoni ngapha omunye uzenzela umathanda wakhe siyakhuluma siyaphikisa kodwa siyadla so lonto iyasilimaza emqondweni ngendlela obeka ngayo kakhulu ilimaza kakhulu ngoba iphazamisa ngizothi iphazamisa umvelinqangi uqobo iphazamisa umvelinqangi uqobo ngoba uma ngabe kufanele udle awuzidleli wena udlela energy ukuthi ube ne-energy i-energy akusiyona yakho i-energy osuke unayo eyomdali wakho ngoba umdali ukudalela ukuthi ube nezinto ozozenza akakudalela ukuthi ube nje ukuthi ube khona nje uphilela ukudla awudalelwe futhi umzimba lo ube strong ukwazi ukuvikela umphefumulo khumbula ukuthi umphefumulo awuhlala emzimbeni obuthakathaka umuntu agula azahamba umphefumulo umshiye umphefumulo ngoba ukwazi ukuphila emzimbeni ongaphilile so thina manje uzophilelana emzimbeni ongaphili ngoba nenhloso obuzalwe nayo emhlabeni uzoyenza mabe umzimba lo ungaphilile lesipho ufike naso awukwazi ukusenza ngoba you can't think ngoba udla lento le engalokhunja ngithi wena ubulala wena umzimba wakho usuppressa lento engaphakathi umzimba wakho ngizothi umzimba wakho uhlula ingqondo yakho ngoba ngizothi ingqondo ngeke ngikubeke nje literally ngithi ingqondo iwumphefumulo wakho ngisho kanjalo literal it's literal ngithi kusho ukuthi ke umzimba wakho imizwa ulimi lwakho thanda taste thanda izinto controller umphefumulo self controller manje ingqondo yakho isiyehluleka ukucontroller umzimba ukuthi no lento ayikho right ngoba i-choice okufanele ukuthi uyenze umzimba nomphefumulo fanele zenze i-choice umzimba okay yes fanele zivumelane nge-choice ukuthi siyakuthatha lokhu why ngoba kuwukuthi nokuthi noma siyakuthatha lokhu why ngoba kuwukuthi nokuthi fanele zivumelane lapho ukuze umzimba wakheke fanele udle izinto eziphilayo ukuze umqondo wakheke fanele ube wena udle izinto eziphilayo bazokwazi ukucommunicate bazoxhumana kalula ngoba niphila nonke yes kodwa nake wathi umzimba asikudle lokhu ngoba kumnandi yathi ingqondo cha kodwa lokhu uzosibulala wathi umzimba hayi asikudle uzolimala ke umzimba egcineni umphefumulo ubuse ufela umzimba thina inkinga esinayo asikwazi ukuyiphatha i-management we are failing to manage ourselves yes kodwa we manage ama-business everything but it's called to 18 awucawa mase uvuke ekuseni ukuthi ufaka imoto ufaka u-reverse ivele imoto iye phambili ungathuka ukuthi ayenzi uyathuka nawe umphefumulo into oyifunayo awuyenzi uvuke ekuseni umphefumulo ufuna lokhu wena wenza okwakho injalo ingakho ke uthola ukuthi ke egcineni uthola unabantu abanomzimba ufile kodwa bephila kodwa umzimba ufile kodwa umuntu uyaphila yabona ngoba lokhu lokhuluma ngakho Dlamini sikubona engane esizalayo ubona ingane mhlawumbe ina 12 or 14 years umzimba uyathekezela ungazi ukuthi mhlawumbe lengane ayiphethe kahle kanti cha ilokhu lesikudla esikudla futhi every day mhlawumbe noma kuthiwa kuyabheda ukudla uma singakudla sikwenze seasonal asithi this 3 months like akudliwa
omaqanda noma yini Yeah. then the another 3 months no egg this time mhlambe kungasisiza siphinde sibe nendlela yokuphila kodwa siyasazi sinesikhathi whereby we don't do this kind of food akukho emarket. Ya kungasiza kodwa uma sizobheka imakethe ngingacishe ngasizi ngoba imakethe ikuletha konke ayilokhu nje imakethe ayisho ithina kufanele sazi ngathi sazi thina ukuthi during this period during this season ayikho lento so you cannot say ngeke ungidayisele ummbila ngibe ngazi awukho ukuthi asona uthatha wena yabo uthi uthatha blawadi ugcinwa khona cha ngeke yabo so ke loyo umndeni ongenza lokho ungakwazi ukuthi ke ubuyelwe ubona abantu bakhona bengena obesity imizimba yabo ingathikiseli bene common sense but common sense goes away the moment udla noma yini you tend to lose your way of thinking. Kodwa ke it's a pity ke manje ngoba abantu abacabanga positive ibona ngathi manje bacabanga negative ngoba abamukelekile bashinto engajwayelekile then abamukeleki bemukeleki kulomphakathi okhona njengamanje njengoba lapho nje uqinisile izingane esizalayo azidli inkukhu le yesintu uthi umleqo inkukhu ezizulu azidla iqinile zifuna le ntwako le ngeke ngabo ifuna ukudla namathambo yonke ngabo enye program ekhombisa ukuthi lezi inkukhu esithengayo ezitolo ezinkulu ukuthi zikhuliswa kanjani maximum 50 days iphuma eqandeni inkukhu 50 days iphuma eqandeni inkukhu ikhulu on the 50th day between 40 and 50 leyo nkukhu kuthiwa isi-ready isidle leso ufika uthenga ema-restaurant kuthiwe yini ilento umkhwepha uthola umkhwepha isigalakaxa sibekiwe lapha ungazi isiqhamukaphi I could not believe it ukuthi izinkukhu ziqalelwe izinsuku that 50 days is under 3 months no under 2 months so inkukhu wena ephile emhlabeni under 2 months. Yeah. So that's why sikulesimo sikuso angithi manje njengokuthiwa you are what you eat ushuthi wena njengonje ukuthi nawe kushuthi uyilento you tend to be 50 days. So that's why you should nisha impilo lifespan yethu once wahit 62 uzumdala. Yeah angithi uyabhukuzela manje uthi ngoba udlaleza inkukhu zika 50 days nawe uthi una 18 kube ngathi una 30 yabo noma ngaphezulu kwa 30 una 18 yini ingoba udla le yanto le udla ungasile bese ngibuyela lapha Njumane ekutheni kahle ngomthetho indaba ilapha ekitchen indaba isekitchen sisi kitchen nje simbele igodi makonakele khona yabona njengokusho njalo unumbigodi kukabili umbigodi noma mhlambe futhi uyalapha ngoba silasho ukudla siguliso ukudla okusho ukuthi lo muntu olapha ekitchen uyena umthakathi othaka okuhle noma okubi othake okubi uma ngabe umuntu osekitchen kwakho engazi ukuthi yini okufanele ayiphekele umndeni wakhe so if is he or she is a killer yena umbulali ngoba ekitchen la ngabe phuma khona izinto zokwakha umzimba zivikela umphefumulo kodwa umuntu in charge the person who is in charge of food in the kitchen is the killer or the hospitalizer ukabili ngoba uma ngabe enze ukudla okubulalayo unibulele uma enza ukudla okuphilayo uniphilisile
both physically ngendlela enza ngayo Yes. na spiritual. Yes. Because if you are not there, Yes. but you're cooking for people, that is poisonous. Angithi nje uhlanganisa konke lo yamuntu laphana. Kufanele ebe ne-knowledge yokudla. Knowledge yayo yonke into. Nokuthi kuphakwa kanjani, mase kudliwa kanjani. Ufanele ebe yi-guide, abe yi-leader lo yamuntu lapha kitchen. Ukuthi lento yokudla out kakhulu kunayo futhi imthelela. Mawufika e-restaurant usugunya nje into ongazi prepare kanjani ngemumva, lo be prepare uklina kangakanani, ube njani emqondweni nasemphefumulweni. Inkathi enza lokudla enye into futhi lesibanga ukuthi sibe dizzy. Lento ezenza sibe dizzy ngoba ukudla we eat out most of the time. Sekukhona this new trend ke manje ama-supermarket asepheka yonke into. Umuntu asuke emsebenzini afika athi uthenge isapha, athenge supermarket ahamba ayophela umndeni wakhe. Upoison lo. Omkhulu poison. Umkhulu osukaphi? Osuka le mumva emthethweni wokudla eBhayibhelini. Usuka le mumva emthethweni wokudla ukuthi ukudla zenzele. Qala ukulimeni. Yebo, ukudla nje akusuke phansi nje uzenzela kwazi ukudla kwakho okudlayo ukuthi udlani. Ngesikhathi esifanele leyo nto idlayo iyona ngesikhathi esifanele. Awukwazi ukuphekelwa umuntu ongamazi noma upheke inja noma upheke ingulube, uyabona, wena uzokutshela ukuthi hayi inkomo ilembu le, kanti uyazi ukuthi yena akuyona ilembu, yinja le ayiphekelayo, yabona. Akufanele ingakho abantu baqala ngoba bona bebengayenzi lento esiyenza. Bekuyihlazo nje ngisho uyahamba endleleni uyabonakala uyamamfuza. Bengafunakali lokho ngoba umthetho thina abantu abamnyama besiwenza practical, besingawubhali phansi. Besingawutheorize subhale phansi, cha. Besiwenza practical. Ekhaya asikwenziwa akwenziwa ukuthi uma wenza ukuthi kuyihlazo akekho ozokushaya. Our democracy was I don't know, but was very highly ubanza umqondo phela idemocracy yabo njengamanje nje abelumbe bathi abayifuna iBE Trump nobani ba. Uyazi iBE yayenziwe ibona futhi in the first place ngoba befuna ukwakha abantu babo njengabo Cyril. Maye babonti ayisasebenzisi bafuna ukuyijika manje ngazuthi kwakuyi-idea yomuntu omnyama. We have heard ukuthi iBE was created by them. Bafuna ukusilence ukuthi hayi nabo abamnyama sebenezinto siyababona ke product. Ngiyobona upresident bethu product yakho sekusuka umsindo kubona abamhlophe bathi ke manje for scratch ukabili ngenze benze bengazi ngempela noma balimaza thina umqondo futhi ngathi iBE kwakuyinto we never asked for it was imposed to us, yabo. Kusuka khona ekudleni nje ukuthi mekhuluma nawe ungakwazi ukubona ukuthi lo muntu lento ayisho yakuyona. Ngisho lokho kodwa ke idemocracy yethu ke in a sense ukuthi thina njengilinganisa ngokudla ukuthi ubungahambi uthi uhambe endleleni udla, kodwa akekho umuntu obezokushaya mangabe utholakala udla endleleni, kodwa unembeza wakho obukutshela ukuthi lento yenzayo ayilungile. This is not for me. Yes. You can't feed me while you walk. Yeah. You can't feed me standing. Yes, yabo. Lento sorry lento esiza nasema amanzi nayo nokudla kuyahambela ngoba namanzi anerole ayidlalayo emzimbeni. Nje angithi kuyahambisana. Amanzi nje nganoma 80 balapha. It's over 70%. Over 70% emzimbeni womuntu. So nje yonke futhi into nokudla uprepare ngawo amanzi. Amanzi nje ayaphila ke futhi ke kakhulu kamanzi. Ayinto ephilayo nje ke okwawona. You can speak to amanzi. Enze into leyo watsheleyo. Kodwa ke hayi ke la manje sesiwafunzwa omasipala. Hayi kodwa sewona manzi naye eda khona ekulimeni kwengqondo zethu. Ngiselaphana ke ngibuyele lapha ekitchen.
laphana ekitchen uthola ukuthi njomane amadoda ayakhala manje kakhulu, ayakhala ngokuthi iy'nkonzo zasegamekeni ahambi kahle. Umsuka ulapha ekitchen, ulapha ekitchen umsuka. Uma engazi lo lapha ekitchen ukuthi kufanele udleni wena ukuze umaintaine ubuwena, lo muntu usho ukuthi ukubulela. Ufika umuntu ekunikeze lokhunjana ama-fried chips, akunikeze ne-coke ebusuku enqaba amafutha. Ngoba ebusuku usefuna ukuthi manje kwenzekeni. Ukunikeza ngasikhathini, unikeza ngo-8. Ngithi ukunikeza ngo-7, uyadla ngo-7. Uma usuyolala wena kwenzekani? Ukunikeza inqwaba engaka. Ixabana nomzimba wakho. Uma usuyolala iyabuya igazi alisayi lapha kufanele khona. Liya lapha manje eswini liyosiza. Lilahlekile. Angithi manje liyabona konakele lapha eswini. Fanele liyosiza khona ukuthi mawudla magayeke ukudla. Kwenzeke ilokhunjana ukudla gayeke phela ukuze ukwazi ukuthi kungene emzimbeni wonke ukwenza umsebenzi wakhe emzimbeni. Nalokudla oku-artificial ongekhona ukudla ngempela. Angithi phela uxakwe ngoba kukona ukudla vele lokho ukudla. Kuxatshwene lapha eswini, kuxatshwene nje manje useyabona lokuthi angiphuthume ngiyolekelela khona kunokuthi ngiyolekelela lapha. Yabona. Uyabona ukuthi ekitchen sibulawa kanjani? Makes sense. Ulwazi. That's why iBhayibheli abantu bami ulwazi abasho ukufana lokho. Angithi ke manje ingakho kufanele mangabe uthatha umuntu ozuba sekitchen, noma ngabe kuthiwa ubaba, noma ngabe kuthiwa umama, noma ngabe kuthiwa ingane, noma ngabe kuthiwa isisebenzi, kodwa kufanele kube umuntu oqualified okwazi ukuthi ekitchen kwenziwani. But khona ubulawa khona. Na qualification ingabe le yase West. I've seen most of the people abafundela ukupheka ukudla abakuna taste 1 2 ukudla kwamanje most even ukupackage ema supermarket there's this sugar element. Ushukela umuntu enza ukara afaka ushukela angazi kwenziwa. Uthi spinach ithiwe khona creamy spinach. Angithi yilulwazi lokho kulekha kolwazi lo ngoba angeke usho ukuthi abantu but it's another day's argument. Ngeke ushutha abantu abafundile ukuthi bafundile. Ungadispute ukuthi bafundile. Ukuthi banolwazi ngisho njalo. Yebo bafundile banolwazi in their level. Kodwa futhi khona ulwazi okufanele ulwazi in other level. Njengakho nje lokhu indaba yokudla. Indaba yokudla ayidingi ukuthi uzuye esikoleni uthi uyofunda. Uma ngabe ufundile nje ekhaya wafunda wazi ukuthi lokudla kunje, noma ungafunda khona esikoleni ukufunda kodwa ukwazi ukuthi lokudla kuyambulala umuntu, lokhu kuyamphilisa, lokhu uma ngabe ufuna ukudle kanjena ukuze umuntu agcine isimo sakhe, yabona. Ngoba nakhona singafunda sibe chef sobabili kodwa 20 mina okwamukudla kuyathandwa abantu. Into ihamba nangesiphiwo. Lento oyifunda ngabe yenza isense nikwe. Yebo, izinto ziyahamba kakhulu ngesiphiwo ngoba singazenza izinto sobabili, mhlambe eyami ibukeke iyinhle kodwa eyakho mhlambe mawuthi i-taste kakhulu, mhlambe mawuthi strong ibe strong kakhulu, yabona. Gcina kuthiwa eyakho eyami isale nobuhle bayo, yabona. Kuyenzeka kanjalo. Ushuthi la mangabe ungifundisa into ufuna nami leyo nto ngifundisa yona izwane nomzimba wami, iphinde ngiede nami ivele ukuze iphume ingcono, ungayithathi nje ubinjalo. Uma ke yazwana nomzimba wakho automatically kuyazenzekela ukuthi uinventele amalokhunjana akho, ama extras akho kuyona kule base obunikwe yona. Yes, nje unikwe ibase wena lento. That is why kuthiwa umuntu akafundiswa kodwa uyakhunjuzwa. Futhi wena leyo nto ingoba isuke ingevuselelekile kuwena. If mina ngiyivuselela kuwena
sengiveza lento oze ngayo uzokwenza lento la emhlabeni. Yebo, ibisi iqhamuka kanjalo. Dlamini sesivala ngiyabonga. Mangisamalaza into eshoyo ukudla kubalekile empilweni yomuntu ngoba ukudla ikhona okuvikela umphefumulo. Ukudla awukwazi ukudla uhamba, awukwazi ukudla umile, awukwazi ukudla ulele, awukwazi ukudla ubuwenza enye into including cell phones. You cannot do that. Kufanele uhlale phansi ufocus. Laba abathi ukudla bayakukhulekela kufuneka wazi ukuthi uthini ekudleni ngoba phela ucela i-energy. Uthi uDlamini mawucela i-energy kukudla okungalunganga uthuka uNkulunkulu. Udla ama-fried agcwele amafutha kodwa uthi uyakubusisa. Ubusisa kanjani into engahambisani nawe? Sibuye size amanzi. Uthi amanzi ayimpilo ngokuthi uyawazi ukukhuluma nawe akwenze into ofuna ukuyenza. Sonke siyazi khona abantu abenza iwasho through amanzi. Umuntu mephatheke kabi mhlawumbe uthi usezwe into embi kuthi wow mnikene amanzi. Kodwa sikusho nje leyo nto asicabanga ukuthi why are we saying that? Wazi sithi hey mnikene ubhiya sithi akanikwa amanzi. Kusho ukuthi amanzi nawo abalekile. Kodwa ke ngoba siphethwe abantu abangenalo ulwazi nabazonda umuntu obaqashile nobasevayo our own politicians omasipala basifida indle lamanzi waphuzayo ungacabanga ukuthi amanzi ayokwenza umehluko empilweni yakhe instead azokubulala yikho siphethwe o-cancer namhlanje ungazi ukuthi kwenzenjani izingane ezincane 30 years old uthi unesifo senhliziyo into esishwamayo leyo. So summarizing ukuthi ukudla is very important. Asidleli asiphileli ukudla sidlela ukuphila. Mayothenga azuthi uthengani. Yes ama supermarket sithenga kuwo kodwa mawungena wazi uyawazi ukubona ukuthi liphi apho ongalithenga imuphi anyanisi ongawuthenga ngoba phela mawumdala uyazi mawuphenga lo anyanisi ubona kanjani ukuthi uyaphila na mhlawumbe uzokuxhopha nje. Mina with my experience yilo anyanisi omncane ngokomzimba hayi lezi idudle sidla lo oncanyana kuyathembisa ngathi kukhona into ekhona ngoba uthi makwenzile kunuka endlini kuxhopha nokuxhopha. So le topic ibaluleke kakhulu ngoba sivusana ekutheni ake sidlele ukuthi siphile singaphile ukuthi sidle la kuma aisles ama supermarket masiyophuma babeka ama sweet ama chips ngapha nangapha uthi usuyothenga ubona usulula isandla uthatha ama chips ufike emotweni eTexini usuvula ama chips uyaniblisha ayikho into enibling. Wena ufuna ukuphila kahle you must do ukudla ngendlela eyiyona. Kukhona into abayithi intimate fasting udle umuntu not more than 3 times. Ungadla kanye ungadla kabili unike space ukuze umzimba wakho ukwazi ukugada ukudla because into eyenzeka if uhlala udla njalo ucabanga lento egaya eswini sathi ayiphumuli phela uhlala ugaya njalo. That is why abantu bekhuluphele angaka emhlabeni. That is why nama digestive system angaka inkinga zakhona emhlabeni. That is why lebe sikhuluma manje ukuthi ukudla kusesiswini akwazi ukuvumela igazi to flow ukuthi lokwenza indawo imisebenzi waleza kufanele kubuye kuzobangwa la esiswini ngoba umzimba wakho uhlale njalo usebenza. Babudlamini ngicabanga ngisamalaze kahle mhlambe ungavala uthini wena uqwashisene abantu bakithi ukuthi asingadli noma yini ephambi kwethu. Mina ngizocela laba basemakhishini ngiyacela ukuthi eke bezinike ithuba babe nonembeza bazazi ukuthi uma ngabe epheka ukudla okungasile noma ephakela abantu ukudla okungasile umbulali ngumbulali mangabe uphakela abantu ukudla okungasile okwaziyo nawe ukuthi kufa akuphilisi akunawo umsoco ngoba ukudla okomsoco uma ngabe kungenawo umsoco lokhu kudla kusho ukuthi kwenza the opposite kusho ukuthi ke kukubulala. Ngasho kanjalo ngithi ngiyacela ukuthi emakhishini eke bezinike isikhathi bazi ukuthi kufanele ukuthi baphakele abantu ukudla okuphilayo mawube njalo. Angibonga kakhulu Mdladlamini before ngivale khona lento esesikhulume about ukudla ukudla spiritually akufanelanga ube more older than 24 hours. Mawupheka ukudla namhlanje ngo1
kusasa bawona kulolo kudla kufanele bengasekho hayi ukuthi ufake efrijini wenzeni kufanele ngabikho nje that is why abathi abantu bakudala ukudla kusele wawuvuka ngakho ngakusasa so whatever we do ukudla akuphekwe ngomsombuluko before midday on Tuesday bengasekho but ukudla vese kupoison from emashelfini kuma supermarket mawuphinde ugcina futhi wena usukuphekile kwakho ma 2-3 days udlisa umndeni wakho poison akube njalo